Zilo ingane zakho zithakatha ukuze ugweme lento eyenzakala kuwe ukuthi nomndeni wakho ningasazwani. Ingane zakho mahlale zizwana noma sowungale kwelethuna. Ukungazwani komndeni kuza nechilo phakathi kwekhaya. Idlozi alihlala endaweni engahlambulukile noma endaweni nomsindo. Ukungazwani kwakho nomndeni wakho kuyakubanga ukuthi wena nomndeni wakho nibe namabhadi ebontezeni zinganilungeli. Noma ngabe abantwana bangafunda kanjani basi baya-apply kodwa bangacashwa ngenxa yokuxabana komndeni. Uma ngabe umunye baphela omunye inhliziyo leyo nto le yalithikameza idlozi ngoba idlozi alihlala endaweni engcolile. Uma ngabe ukungcola kosidadewenu noma komfowenu ukuthi anizonde phakathi kwekhaya, leyo nto le yenza ukuthi kuchaphazeleke nalaba abancane abasazozalwa. Lento eyenzakele phakathi kwakho nomndeni wakho usenihlukane phakathi ningazwana abafowenu nabodadewenu, ungayivumeli ukuthi izindlulele einganeni zakho. Igweme wena ukuthi abantwana bakho nawo bangazitholi basesimeni esifana nesakho sokuthi bangazwani nabafowabo, bangazwani nabodadewabo. Siza nomuthi lapho ukubamba ingane ukuthi zihlale zizwana noma ngabe abazali basaphila noma ngabe sabashonile. Ingane zakho uyazithakatha wena ngokwakho njengomzali, uziloye wena noma ngabe zizala uwe zonke noma ngabe zizala uwe zonke. Kunomuthi siza nawo lapho, lo muthi is very easy to use. Uyabaphekela babize kahle bonke bese uvuvuzela ekudleni kwabo loyo muthi loyo, bese badle kanye kanye loyo muthi loyo. Noma ngabe umunye angadle eplatini yakhe kodwa kube umuthi owodwa in a same meal. Ngaleyo ndlela leyo bona bazokwazi ukuthi babambane, ubuhlungu bomunye kubuhlungu kwabo bonke. Lo munye makaphatheke kabi nabo bonke baphatheke kabi. Injabulo yomuntu oyedwa kube injabulo yabo bonke. Umunye angajabuliswa ukuthi lo munye uzobuhlungu. Ingane zakho zihlale zizwana, uphila noma songasekholela amagasha ahlabayo. Zilo ingane zakho zithakatha ukuze ugweme lento eyenzakala kuwe ukuthi nomndeni wakho ningasazwani. Ingane zakho mahlale zizwana noma sowungale kwelethuna ngoba ukungazwani komndeni kuyalibanga ichilo phakathi kwekhaya, kubanga usizi futhi kubanga inhlupheko. Nikhumbule inkinga nasixazululo ukuthi inkinga odlule nesixazululo.